You know, lapha ku worship team noma ngathiwa bariyezile, angisho la ekhaya. Noma ngathiwa bariyezile. Lo ozaziyo ukuthi him. Sithi spiritual pride sakhe menibusiseka kucula omunye akabusiseki. Ngiyanitshela nje. Uyabheka yena kodwa mayibheka moku alpha ekwazi kuyena. We worship you, our Lord. We are worthy to ibandla lisukuma ngathi uthi nizoza mase kuyimini. I'm telling you. Mase kuhuye uzobona ke. Bazalwane ngicela angazi ngicela kodwa sizodumisa uNkulunkulu kade senzani. Bazalwane mina ngiyacela ke bazalwane ngifuna nje ukuthi ngifuna mesidumisa uNkulunkulu kuzwakala ukuthi kudumisa uNkulunkulu kanti besenza spiritual and mayithatha uzoqala nge-high note ashone phezulu woo spiritual pride unephimbo yena nalapha kothapha ka keyboard ipride yalapha ka keyboard ngeke uyibone uma ungayazi ipride yalapha ka keyboard uyibona bethi ngathi baseklabhini asho lo ichorus bajola vele bonke vele so bona bawunqubeko nontokozo size kubo ngakubabona asho useyamazi nokuthi ukhuphuka athi banama sign useyazi ufuna akakhuphuke spiritual